Kuzokwenzeka ubadlule behleli usaya le. Uma bekujeqeza wowazi bakhuluma ngabo. Uyothi uma ubuya lapho uyakhona bephinde bekubheke futhi ubathole behleli khona lapho. Bokwazi ukuthi vele bebekhuluma ngabo. Ungazihluphi ke wena ukuthi bebethini ngabo. Kodwa wazi ukuthi khona bebekusho ngabo. Into kufanele uyenze yodwa ke wena. Qinisa kakhulu kokade bekusho. Ukuthi bebethini wena itshela ukuthi bebeyibuza ukuthi wenza ngani. Yenza kakhulu. Ungakiyeki ukwenza ngoba na after 5 years ubathola behlezi kanjalo. Lesikhathi behlezi wena uyasebenza. Lesikhathi bebuza ukuthi wenza ngani, lesikhathi wena wenza kakhulu. Ungayihluphi ke wena ukuthi abantu bathini. Ungayikhathazi ukuthi mabekubuka bathini. Ungahambi uyobuza kade behlezi nabo ukuthi bebethini nje wabebehleka. Uma badlula behleka ubokwazi ukuthi bahleka lento yiyo. Uma udlula benqapha okwazi banqapha lento yiyo. Angeke bakujeqeze mfowethu ungenzi lutho. Inja ayikho nkothi umuntu